Ubaba bese ngihlelelile kusasa lami elihle. Ngale mali akade ngibekele yona. Noma ubengibekele ingubo yomshado. Futhi nami benginephupho lokuqala wami umndeni. Kodwa yena wakumosha konke lokho. Isiyodwa indlela phambili. Khona passport. Isizathu kuye Georgia. Ilokho engizama ukukuthola. Ungishiyele ngempela umnyeni wami. Emva kokuthi sishade nje. Isikhathi sezithembiso eziphukile kanye nobudlelwano obungapheli sesizoshintsha. Ungapheli amandla ngomsombuluko kuze kube yisonto makugamanxa ihora lesikhombisa ntambama kuStar Khanya.